hayi zange ngiyithandi nje, angiyithandi lento ukuthi kudla abafundisi kuphela. Oh, nami phela ngathi abantu abefundisa hayi yabo, ngiyoze ngiye kudala esontweni manje. Nathi phela sabantu ave bezodla bodwa la befundisi. Oh, ngeke phela ngenze kahle nganganikeli ngemali eyiphepha futhi nganikela ngo R2 ngoba phela ngeke umfundisi adle inyama enkulu thina lapha satholi nencane la. Nasi abantu phela awungeke. Hawu kodwa ngikho-ke lapho-ke, kodwa nje nathi sabantu abefundisi nabo phela badle njengathi. Uthi na asudla la angiyithandi, ngifuna ukuthi nazi nonke nje ukuthi angiyithandi lo angiyithandi ukuthi singadli sinikelile. Ngenze kahle nganganikeli ngemali yephepha, bengithi ngizonikela ngayo, kodwa-ke ngabe nganganikeli kade angizudli. Kodwa ngikho lapho hayi ngithi hayi inyama kamfundisi. Ngithi abafundisi nje ngifuna nazi ukuthi hhayi ukuthi mhlampe bengiye esontweni nje ngingenakudla ngifike ngalamba phambili befuze ukuthi nami ngiphakele phela. Abafundisi baphakela izinyama ezinkulu, mina ngithole ukudla. Hayi angifuni ukuthi yangicika, kodwa yangicika lo nto, angiyifuni nje. Hayi angiyifuni neze ukuthi la sabantu sonke angiyifuni. Nginayo imali yokuthenga ukudla njengoba ngigqoka kahle nje, akekho umfundisi ogqoka njengami. Bayazi nabo lapha esontweni, ingakho bengafuni ukunginika ukudla. Akekho umfundisi ogqoka kahle njengami, ogqoka impahla ezidulayo, kodwa nje abafuni ukunginika ukudla. Ngimona, ngazi ukuthi abafundisi abathina abanamona, yazi angazi. Angikho futhi nalapho-ke futhi, kodwa nje ngifisa ukunitshela ukuthi njengoba ngiyinceku nje manje ngifuna ukuvula nale gama lijika la emqaleni, ngifuna ukuvula i-rehab yabathakathi. Umuntu nje eza nomthakathi wakhe, ngizobagxisha ngomthandazo, ngizobavalela la erumini, ngikhiphe impahla zami ezinhle bavalele. Ngifuna nje if ukhona umthakathi omaziyo ngakini, umbhale igama lakhe okanye ummenshine la, ngizolokhuzana ngizomtshela ukuthi ngivule i-rehab. Ngizobagxisha ngomthandazo, ngibagxishe ngeziwasho la. Ngifuna nje ngixhase, ngicela uxhaso kubaphathi naboRamaphosa, bonke abaphathi nje nabomkhize beze nje bazongilokhuzana, bazongixhasa. Abaphathi nje bazongixhasa. Ngifuna ukuvulani i-rehab wonke nje, if ukhona umthakathi omaziyo vele ummenshine, ngizomfuqa ngomthandazo lo. Isicelo sami bekuyileso nje, akukho okuningi. Ngithi wozani nabo, wozani kuKing Nuba. Kodwa leyo kudla nje angiyithandi lokuthi sigadle angiyithandi. Kodwa nje ngisayophinda esontweni, bengibangena kanje ukhala izalukazi ngithi hoza, bakhale bathi wagqoka kahle umntanami, bathi sabawela umntanami, kodwa lapho mina kuthiwa ngikahle, kodwa ngikho-ke lapho. Kodwa nje if ukhona umthakathi wangakini omaziyo ummenshine, ngizobagxisha ngomthandazo la erumini, i-rehab. Ngifuna nje mhlawumbe umuntu ukhokha u50 nje ngenyanga nje phela nje, ngibagxishe ngomthandazo kuphele. Uhozani lonke